Ake wedadewethu. Sawubona bafana. Kunjani? Siyaphila. Ngiyabonga kakhulu ukuthola le thuba. Ngizoqala ngawe Mandosi. Uzizwa unjani nje emphefumulweni sisi? Right. Right emphefumulweni. Usho ukuthi-ke ngikhuluma ngesikhathi strong ngoba ngidlunkulu uMakhumalo right now ufuna upelepeni. So-ke funa sihloniphe lokho. Ngiyanitshela. Sanibonani and welcome back to another video, guys. Hi Shame, I enjoyed this episode, yo. And Sanas, I just want to say bakithi ngeke vele ni understand i-painting kamamkhulu ngoba anikho creative guys ini. Mina ngiya-understanda, ngiyamuzwa ukuthi uzama ukuthini bakithi. All I can say nje kwi-painting yamamkhulu ukuthi nje bakithi isithemba asikho right guys. Asikho right, akekho nje umuntu ophila saka ongangena esithenjini, especially after watching the show. And i-painting yamamkhulu bakithi is a testament to that ukuthi yo ayishame kunzima esithenjini. And I am so happy ukuthi uMseleku spoke the truth ngempela about the effects, the negative effects of isithembu on a person, especially umuntu oslidayo isithembu. Manje mina my question is to all the women out there who aspire to be with isithembu, uhola kanjani indoda esilahlekelwe ubuyona, esiphucwe amandla, nehlulekayo ukubumba umndeni wayo? Obvious nje leyo is a disaster waiting to happen. When it comes to the dinner nje between all of them, noBamNdabe, noSisinonto, can we all agree ukuthi i-attitude kaMakhumalo was not on bakithi? It was borderline disrespectful, especially when uBamNdabe was speaking to uMamkhulu, and also when uMseleku was speaking. Ubombona nje uMakhumalo ukuthi she's reacting to izinto ayishoyo. It's either mhlambe bezim-annoya or she felt irritated. Like nje I did notice ukuthi mekhulunywa naye uMakhumalo bengathi nje kubuhlungu ukukhuluma, but when others are speaking bengathi manje she wants to speak or abe ne-reaction ebusweni wakhe. And I was just like, yo sana ayibandla, like at this point indaba nje I know ukuthi ayikho nopelepele, because she could have gotten up ahambe uyithathela yena upelepele and come and sit down ngoba vele bengakhulunywa naye. But the fact that ukuthi she has the gall to scream elupelepele while people are speaking, ayisana ngeke. Don't get me wrong, I do understand ukuthi she is frustrated and perhaps angry at uMseleku for exposing her to people out there who might take the opportunity to insult her ngalezinto ayishoyo uMseleku ukuthi oh she's that type of person who intervenes endabeni zaMseleku namakhosikazi akhe, ukuthi ucabanga lokhu nalokhu ngo-number 5 and all of that. And yena nale reputation aseyakhile in the public eye ukuthi she's this authentic person, umuntu kind, onothando, and manje lezinto ayikhulumayo uMseleku zihamba against le image aseyakhile yena herself. So I can understand ukuthi he really tried to destroy that part of her ngoba manje sekumele enze i-damage control, you know, and try to prove ukuthi she's not this person uMseleku athi uyena. But she must take her own advice. Like everything has isikhathi sayo, so you can't be angry at the wrong time, wrong place. And le dinner le abakiyona, she was supposed to just put her feelings aside and be present in the moment and actually hear ukuthi abantu bathini. Maybe uzo understand why izinto are the way they are and why she can't get through to uMseleku. Mina into engiyithathile from the conversation ukuthi essentially uMakhumalo noMseleku ngeke berezini ngokufana, because uMakhumalo yena grew up in a household enobaba nomama, so she understands ukuthi even though the father is the head of the household, but no mama has a say, and the father, even though ustrong, uyi-leader, uyamnika indawo yakhe umama wasekhaya ukuthi naye a-express ama-views akhe. Whereas uMseleku yena akakhulanga ekhayeni elikanjalo, so yena all he knows is indoda iyonesha yomthetho and amakhosikazi mele alalele lokhu akushiwoyo, angaphikisi ngoba mayiphikisa shuthi manje usefuna umhamba la ikhanda, which is not true. Mhlambe futhi into ayifundiswa ugogo wakhe nalokhu ukuthi masemdala abantu besifazane abafuna ukwakha naye mele behave in a certain way. So if benga behave ngale ndlela mhlambe uGogo Flow ayethi mele behave ngayo,
lo muntu wesifazane akasayenzi into ayizele emendweni. And guys, I'm also gonna reach kancane. This is just my opinion. Angisho ukuthi it's the truth. Maybe i-resentment umseleko anayo mhlawumbe towards uma wakhe for only playing the financial role njengoba esho useyiprojecta kuMakhumalo manje ukuthi naye uMakhumalo the only role, or should I say the main role ayidlala empilweni yamseleko recently is the financial role. And so umseleko ubone ngathi manje uMakhumalo akasamkhathaleli like before, akasa-support i-vision yakhe, akasam-support emotionally kuyonke into abhekana nayo. Usengathi manje ulwa nayo kuyonke into afisa ukuyenza kulesi sithembu sakhe. That is just my own opinion. Angisho ukuthi it's the truth. Nisengangitshela ukuthi ngicabangani down below. Ngizonibona kulelandelayo. Bye guys. Yeah, safika-ke kule ndaba. Inhle le ndawo ishera ivela-ke noMakhumalo noMaNkwabi. Cabanga ukuthi mhlambe kuthiwe uMzumbe this side. Mina uhlala nomama matriarch. Kwenzeka kanjalo-ke ngicabanga ukuthi yenzeke kanjalo nje ayidingi ichazo. Ibandla shame kubafolana bekile izinto ezinhle abusebhala nencwadi. Sawubona mayini, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Ngiyabonga kakhulu ngokuzinikela kwakho ukuthi sihambe le ndlela ngesikhathi sami ukuthi silungise indaba yesithembu. Ayibanga lula, kube nzima kakhulu kodwa sikwazile ukuthi sibekezelelane njengalo mndeni sakhula saphambili. Khona okuhle ngikwenzile, khona okubi ngikwenzile, kodwa ngiyafisa ukuthi ukhulume kusenhlizweni yakho sikwazi ukuphumela ngaphesheya ekugcineni kosuku siwumndeni. Ngiyafisa sakhe nomndeni siphume sikwazi ukuya phambili. Yimo wakho umusa. Lo muntu othi angikhuluma inhliziyo yami uzothi besuka bethi 1 umkhuluma kabi, 2 umenza umuntu omumbi yena akhohle ukuthi wena ungisusela wathi angizokhuluma lezi zinto lezi. Ngisukele ngizithulele kwami wathi angizokhuluma indaba la. 3 uzoba mumbi-ke uyokhuluma-ke manje caca ukuthi-ke uconsa namathe ekhaya ukhuluma le ndaba. Esekuqulisa-ke manje sobuyile-ke. Nansi ngiyadivana ngidine nje kuyona yonke lento yale ncwadi. Would you like to comment on Mthombeni's painting before we proceed to yours? Bengicabanga ukuthi ngenkathi ethi asenze lama painting uthi asenze mina engikuzwayo noma ngaye naye ezokwenza the same. Kodwa kunokuba akhulume ngomacele uhlanganise abantu abaningi. Bekuthi angihayize ngibe i-ambulance ngithi wi. Umacele u-exista makhona abanye abantu ila ubabakhe ezophelela khona. Ngokwabanye abantu abangenawo lo mbono enginawo kungathi ngingakhuluma ngaye yedwa umuntu, kanti mina angakhekanga kanjalo. Imina namakhosikazi usho ukuthi mangifanele ngikhulume ngami ngizofike ngichaze ngithi ngumseleko bese ngithi ngiganiwe bese ngichaza namakhosikazi. Mhlambe angizwanga kahle ekuqaleni kanti uthi bothi la kwi-painting senzani. Angithi wena ugane mina awugananga labantu, so ngeke ukhulume ngabo, uzokhuluma ngami. Mina ngikhuluma ngabo ngoba bonke bagane mina, manje ngikhuluma ngani nonke. Suthuyi indlela engibuka ngayo eyokuqala ukuthi umacele akaze accept ukuthi yena usesithenjini, akaze accept lo. Yabona manje mekhuluma kungathi akekho esithembini. I understand that and I respect that. Anginaso isithembu. Umshado wami yola. La kulama bright colors lawa. Kwakusamnandi before umshado, kwabamnandi futhi nakuwona umshado. Kwaqala nganoma noma kwakushika umhlaba yini noma kwenzakalani. Mhlambe sesike la ku number 1, mhlambe number 3, 2 and 3. Okay. La ila kwaseqala khona ke manje
Sekhulunywe indaba zeingane eziningi, sekhuluma indaba nezitori nje engazizwa kahle. La kuhlangana nanempilo ke manje. Kwaphinda kwashintsha ikwangathi kuba mnyama. La uba mnyama kwala kwakungazuthi angeke asaphila. Ukugula kwakhe eish wangenza ngabona ukuthi cishe ngamluza futhi ngokufa ke manje. And ukuluza umuntu ngokufa akukho kwakuhlangana ndawo. If I may ask, the dark times. Mina ngiyayi-accepta into bese ngibheka ezosebenzelana nawe. Okay. Eyami i-therapy ngisho ukuthi mina angaze ngize nakuwena, angaze ngize. Iwu-2, ukuthandaza, ukukhala, ukudla. Okay. Yes. Ngizoya koyidlela, ngidlela ushukela wami bese ngiba right, ngisithandaza ngisikhulume noJehova waphethe. And mina ngiyangisebenzela. Umacele nje into eyenza ngibe happy ukuthi azange ngilahle. Bekuyisikhathi lesi esinzima kakhulu laba kufanele ngilahle. Mangithatha isithembu, I lost all the power. Because isithembu sikwenza ungakwazi ukusho ukuthi ufila kanjani. If I may come in. Yeah. How does it feel to not have that power? Kubuhlungu kakhulu. I feel bad because my grandmother esakha naye lo muzi sikhuluma azange angitshela ukuthi enye yezinto ezokulahlekela ubuwena. Because mina I'm no longer myself. Ngalahlekelwa ubumina. Amadoda lawamanye anamandla enza futhi isithembu ngendlela ehlukile. Le ndlela esenza ngayo isithembu asoze sabuyelwa amandla ethu ngoba fanele kuvume abantu abathize ukuthi sinesithembu. So I will never get my power back. In fact angiyifuni because munye umuntu oyoncoma hayi labantu laba ngcono bayithathe ibe yabo. Thank you so much, guys, for the reflections, which was quite honest. I do feel there's a lot that still needs to take place in terms of conversation. Hopefully, we'll be presented with another opportunity. Ngiyabonga kakhulu from the both of you. Bonga mina usalana nje ngicela ukuyangale ngiyobatshela ukuthi yini ezokwenzeka elandelayo. Because manje ngifuna uzilungise ube muhle ngoba ngifuna siyodla. Family dinner, I'm realizing ukuthi dinner ila endlini kusho ukuthi singama-host. Hey, selindile phela ngoba asazi nento esiyilindile. Since sibiziwe asimazi phela ukuthi ubambekile. Noma mhlambe besezumekile besalele angeke uze wazi. Manje ke sekuyisikhathi sokuthi sihlangane kuzobe khona ubaba Ndabe kuzobe khona noSisi Nondo. Sanibona. Yebo. Ninjani? Sikhona. Uzohlala ngalapha. Siyabonga ukuthi finally he is here. Awuqala umcimbi. Bengakubonanga Shebas sigcine sikhuluma ocingweni. Hayi sikhona. Ngiyajabula kakhulu ukuthi uma yena ufikile ngicaba ukuthi futhi ufike ngesikhathi esiright. Ngisho bani? Uyaphila? Okay. Awunombela. Uyaphila? Okay. Nasi nabahla. Mengabe sindawonye usiwomama soba u4 nobaba akube mnandi. Nama-guest ami engiwacelile lawo enginichazile ngawo ukuthi nazo-ke nazo kunjani siyaphila. Ubaba uNdabe noNonto namhlanje into ebaluleke kakhulu ukuthi basilalele njengoba sikhuluma or
bafake imibuzo kodwa engeve i-direct kodwa le mbuzo izosilekelela kwi-conversation yethu. Baba Ndabe uhamba nosisi uNonto. Yebo. For your sake ke sisi Nonto umacele umamkhulu wala ekhaya kaMseleko. Bese kuba umayeni. Uma wala ekhaya bese kuba umakhumalo uma futhi wala ekhaya. Bese kuba uMangwabe oma futhi wala ekhaya. Whether kuhle noma kubi kodwa into engilekelele kakhulu amakhosikazi vele ayazwakalisa ukuthi mina angilungile. So ke akakhulumeke lokho kungalungi kwami. Sanibona ke bedadewethu. Ninjani? Siyaphila. Ngiyabonga kakhulu ukuthola le thuba. Ngizoqala ngawe Mandosi. Uzizwa unjani nje emphefumulweni sisi? Right. Right emphefumulweni. Usho ukuthi-ke ngikhuluma ngesikhathi strong ngoba ngidlunkulu umakhumalo right now ufuna upelepeni. So ke ufuna sihloniphe lokho. Wena Shiba Siyaphila baba. uyaphila yasiphila. Mangwabe. Baba. Awuthi nje kancane umphefumulo unjani? Uyasinda noma uzolayithi? Ngikuzwa normal nje baba. That's good. Nakwena makhumalo njani? Ngicela ungibuze nami baba. Okay. Makhumalo omuhle umphefumulo njani? Uyaphila. Pelepele kuphela baba Ndabe. Hayi bo, hey. Angifuni nokuphazamisa ngicela upelepele ngilambeni. Awu bafethu. Sengine-experience wedadewethu ukusebenzisana nami. Ngicela ukukhuluma ngomndeni. Mhlawumbe mase ngibuze nje, uma sikhuluma ngefamily, Shibase, uma kukhulunywa ngegama ifamily, what comes into your mind? Baba ngazi ukuthi ngizophendula ngithini. Ngicela ube general please. Nice. Ngiyabonga. What is the significance of the family, the importance of family? Angazi ukuthi yini ukubaleka komndeni. Mhlawumbe ubuza umuntu wrong lo mbuzo. Awubuze umseliwe. Cha, Shibase, ngicela singabaleki. Kumina, I'm here for you. That's why ngibuza. Mhlawumbe Mangwabe ke ngibuze kuqala kuwena. Ngoku-understanda kwakho yini ukubaleka kwefamily? Ngokwami ukucabanga ukubaluleka kwefamily ukuthi kube nobumbano, kube nothando, nibe there for each other, kusizwane, kulalelwane. Which is support, courage, transference of culture, warmth, and a place of healing. Okay, ngiyabonga kakhulu, thank you. Mina ngokwami ifamily ubaba nomama nezingane nogogo nomkhulu no-aunty nomalume. Mina angithathi ngokuthi siwumndeni sonke sesadlula leso sikhathi. Ziningi izinto ezazenzeka behind the scene ekhombisayo ukuthi noma ngazama ucabanga ukuthi siwumndeni sonke ayenzeki kuleyo nto. Angisafuna ukuthi mangabe ngibala umndeni wami ngiqale kumayeni ngiyogcina okusekugcineni. Cha. Mangibala umndeni wami ngibala mina nezingane zami sengaba kuyena obaba bakhe ukuthi uyayifaka yini noma akayifaki. Ofisha anginankinga futhi nalokho. Angazi baba Ndabe. But you are part of the family. Mhlambe i-observation yakho, if you look at the family structure, what would you maybe think a family is? I don't think ukuthi ku-important ukuthi ngicabangane. Into engibhekene nayo eyokuthi abantu abaganele esithembweni abakwazi ukuzibona ukuthi basesithembweni ngoba isithembo se-require ukuthi manigane indoda eyodwa nibe osisi, manigane indoda eyodwa nihambelane, manigane indoda eyodwa omunye meshoda nigcwaliselane. Lezo zinto abafuna ukuthi bazikhulume ngoba zizobenza babonakala ukuthi naba abantu abenza isithembu singenzeki. Uma sekufika umuntu angibuza umbuzo wathi, who are you? Ngathi ubani? Mabengibiza bathi nguMusa kaMseleko. Ngikhuliswe isalukwazi ugogo. Lengimthanda kakhulu uFlo. Ubaba was never in my life. Uma ngabe ngathi deep nje ayokhuluma iqiniso, uyazi ukuthi kwamlimaza ukuthi ubaba wakhe akazange azabe empilweni yakhe. He would say athi mina like uzosholwa yana how he used to put it, but I know ukuthi kwakuyisilonda kudalo. Ngicabanga ukuthi mhlambe nomuntu ongaphilile kahle ekhanda
can spot ukuthi umsele kunawo ama-childhood traumas? Anginayo i-communication noma i-relationship naye. So ukhule with a father wound. Yes. Ngiyakhumbula ezumfana ngikhula ngilangazelela ukuba nobaba engekho. Ngiyakhumbula futhi sihamba nogogo wami siyothekela ukudla singenakho. Lezi zinto zonke zikhona ezikwenzile. Uma biologically ke Indima ayidlalayo yena i-financial. okay. Ugogo izimiso nje zokungishape zokungakha zenziwa ugogo. So kusho ukuthi into engiyiyona ngiyithathe ngiyifundisa ugogo more than uma wami. Manje ke into engiyishoyo ukuthi lento engiyiyona kwi-family isuke ekutheni mina uqobo lwami angizange ngikhule kahle. Mangithi angikhulanga kahle ngisho ukuthi lo muntu kwakufanele adlale enye indima azange ayidlale ubaba. Ukuzwa ubaba wakhe ekhuluma ngomkhulu kuyangijabulisa lokho ngoba ayibandla bengafune ukuzwa lutho engafuni nokuthi size sikhulume nangako. What's the story there? Because akazi amention baba mhlawumbe uyazi Kwakungekho ukuxhumana okungako. phakathi kwakhe nobaba wakhe. Ungenaphuma ukhwela lapho. Umakhwela kufanele afunde ukuthi into noma ngabe ibucayi kanjani noma ngabe sensitive kanjani kufanele ayibuze mina, because uma ibuza kwabanye abantu angeke azi ukuthi leyo nto ivumelekile ukuthi ikhulume noma ivumelekile. Lesi simo sakhe saba positive because iyona lento eyenza ngibe ne-relationship namakhosikazi ami nezingane zami. Ngoba manje angifuni ukuba u-absent father noma husband ngoba ngiyazi ukuthi kusho ukuthini lokho, ukuthi ufuna ibhlukwe noma ufuna ijezi uthi aliyobuye litholakale malitholakala. So ngicabanga ukuthi ke leyo element whether iyazitranslate ibe positive namhlanje noma ibe negative kodwa ine contribution enkulu in my life. Yabo lento yokuthi nje ashiyuma wami kwakufuneka ngikuthathe because kwakwenziwa ubaba. Kodwa kwangenza ngangakuthatha ngathi yazi ayikho right lento ngoba ngazibona njengengane ekhula ngaphandle komunye umzali. So ngiyakubalekela ke manje ukuthi lokho kungabe nababa ngikubonise einganeni zabo. Kahle kahle leyo nto mhlambe yama-affect ekukhuleni kwakhe. Nokuthi ke methi uyazama ukuba ubaba oqotho abe khona ezinganeni zakhe. Ngcono ngoba uyibeka kahle ukuthi ubaba oqotho ezinganeni zakhe. Jwal esithenjini sa Mseleko kwaDuma. What would you say is your contribution? Angicela siyeke indaba yama-finances ngoba abantu abaningi bavele bamove into the financial side, you know. Ukuthi mina-ke njengonkosikazi wakaMseleko nali iqhaza engilibambile ukuthi lo mndeni ube into ehlangene ubumbane. Ngicela ungakhombe umuntu ngicela nje an interactive space. Shiba somuhle sisi, wena ubheka ngokwakho ma yiphi nje contribution enhle kwaMthombe wathi wathi nako kwaMthombe ngiyema la. Ayikho bakundaba. Uthando Ayilutho. Ngicabanga ukuthi nalo hlamba lokho. Ngabe wenziwa yini lo? Angazi. Mhlawumbe ubude bendlela. Is divorce not an option in life? Jesus, damn it. Who's sake? Yes, sis. Divorce. Talking rubbish. I exist kuthina. Yo, ngibe nezingane ezingaka ezikhulile uma wazahlalele mina ngihlalele. Yes, sis. Yo. Ukhuluma ngento esingayazi foreign to us yabelungu. Base kukhona into esiyesithi i-long-term relationship fatigue syndrome. It happens even to the most good of us. Uthanda umuntu uze ufike kwi-fatigue. Kahle sekusengaphelile uthando. So sekufanele ukuthi kube khona izinto nababili enizenzayo different from izinto ebenizenza, because
i.e. sekunemonotony or angithandi kusasa legama lespark kodwa anisazenza izinto ezistimulatayo nezini-challengeayo. Mhlawumbe would you say nani ninomthombe niseni kwi-fatigue? Ayangazi-ke kuyena kodwa bengiphendula lo mbuzo kade ubuzile kuba bowuqondile nje uqondile nje very straight and ukuthi bandla Nkosi yami ngicabanga ukuthi ayikho i-contribution engibe nayo ngokwami mangithi ngiyabuka. Uma ngabe ethi ayikho i-contribution unamanga ukuthi umelene nokuthi ngiganwe phela. That is why, because uthi uyaganwa kusho ukuthi mina ngenzile lutho. Yazi bamndabe ngifuna ukuchaza lento. Nganginombono ngisenawo namanje ukuthi ngeke ngibe nonkosikazi oyedwa. Noma umuphi unkosikazi ohleli kuleli tafula ucontributile kulo mbono. Is only that manje kufuneka kusho mina. Ngoba manje mawubuza ukuthi iyiphi contribution ayenzile eyokuthi ngibe nesithembu. Leyo contribution ingaphezulu kwayo yonke enye into. Waba nabantwana. Yes. Wazinza. Yes. I mean, that's a major contribution. Exactly. And I'll never undermine your contribution. Yes. Yes. Yeah. Mzila wekazi. What would you say has been a meaningful contribution to the structure and to the Mtombeni dynasty? I don't think it's important ukuthi ngicabangani bamndabe. What is important is ukuthi la ngicontribute khona iyabonakala any contribution. So I think I've been told several times, especially in Sami and also in front of the whole world, that what I came for, I failed to do. So definitely I didn't contribute anything. Ngitsheliwe nje mina ukuthi I've contributed zero like higher because I'm not contributing the main thing. So whatsoever else engathi ngicontributile is meaningless. Yini bacela uyithanda ngobaba uMthombeni? My earthly king. In sickness and in health. I used to love him as a person. And you said earlier, ngobude bendlela. My tired is tired. Angikude nansi bekhathazayo. Ekwakheni isithembu ziningi izinto engizenzile ezingajabulisi. Would you therefore say, was there a need for a fifth wife?